Hey. Wesifiso. Uyazi ukuthi ngiyacabanga. Kahle kahle mfethu engifuna ukuyisho ukuthi yabo mata uma uphila mata kulo mhlaba esiphila kuwona. Ayi mata, kuhle mata ukuyiphatha kahle nje mata. Ayikho into ebaluleke nje ukuyiphatha kahle kwakho mata. Ngiyakuzwa. So into engiya kuyona mfethu ukuthi yabo mata lo mzimba mata wena onawo mata phathe kahle mata ngoba lo mzimba onawo ngeke mata uze uthole indawo iwona iwona Imabo uqonda ukuthini? Into engiqonda ukuyisho mfethu ukuthi lo mzimba onawo uphathe kahle ngoba lo mzimba onawo ngeke usawuthole omunye umuntu futhi bafo wena unenhlanhla ukuthi uNkulunkulu uphile mata umzimba ongenasici awukhubazekanga ndawo uphila sawa so mata ey mata uphathe kahle mata umzimba wakho phathe kahle behave yourself shini. Yima-ke baba, awuyibeke le nto, awuyibeke njengoba iyona. Kahle kahle uzolinganisela kanje baba. Bheka amatamata umuntu ophuzayo, mase ubheka nomuntu osontayo. Ubone umehluko wabo. Uzomubona ophuzayo usheshe aguge. Thola abantu bayalingana ngeminyaka kodwa uthi uyabheka. Hayi, ngase isalikwazi lophuzayo. So lo ongaphuzi uhlale umcabanga sonke isikhathi. Amasosha akhe omzimba ayakwazi ukulwisana lezi zinto ezenzeka emzimbeni wakhe. Oh, ngiyayibona le nto, ngiyayibona. Ya, ya, into kanjalo, into kanjalo, into kanjalo nje ya. Ya. Bafo. Umuntu uma sefile uyaphinda azalwe kabusha. Hayi cha bafo. Noma ngathiwa iyenzeka into enjalo kodwa angikaze ngizwe. Pho kusuke kuthiwani ukuthi uNkulunkulu uyakunika elinye ithuba lesibili? Kusuke kuthiwa mfethu ngokwade uyiphara ade uhluphe endaweni nje ade untshontshe. Suyaphenduka suyakholwa. So bafo, kubalulekile ukuthi ungalilindeli ithuba lesibili. Qinisile bafo, ingathi kuthiwa isono isono senza wazi asithethelele. Ngiyakuzwa bafo, ngiyakuzwa. Vele vele bafo nombuzo ungibuza wona vele iqhamuka. Bafo bengiyibuzela nje akho nkinga. Ah okay ke bafo, vele mina ngisawugeza izitsha. Mesa abantu, kuhle ukusizana ngoba kuthiwa umuntu umuntu ngabantu. Bafethu, kuhle ukusizana uma ngabe Umuntu umuntu ngabantu. Thembeka komunye umuntu, naye lowo muntu abe ukuthembeka kuwena. Ntomeni, Ntomeni, wozala. Ya, wozala. Mfethu wozala la mfethu. Mfethu. Woza. Nginenkinga la mfethu. Ey mfethu ngehlelwe elinye mfethu ilumbo mfethu. Mfethu ekhaya mfethu bangixoshile mfethu. Bathe basangifuni mfethu. Yo. Yo. Manje futhi mfethu. Mfethu kanjani? Mfethu la ngihambe mfethu ngibheke indawo yokuhlala mfethu. Sengibheke mfethu sengikhathele mfethu ubona mfethu. Ngibuka ngingcolena kanjani mfethu angiyitholi indawo indawo yokuhlala mfethu. Bengicela ungizame indawo yokuhlala mfethu. Ngiyacela. Hayi khululeka mfethu mina ngingakwazi ukusiza. Vele ikhona ekhaya iroom vele engahlali muntu. Ey ngiyabonga mfethu. So mfethu ngizola nempahla zami ngikhaya mfethu. Sho mfethu ngiyabonga mfethu. Yo. Bafo nginombuzo lo. Angazi noma ngenza iphutha yini. Iphutha lani lothu lenzile? Hayi mfethu kufike umsizi la mfethu ekhaya lethi akanayo indawo yokuhlala. Mese-ke mina ngamnika le ndlu le engasebenzi la ekhaya. Ngcono bafo into enhle loyenzile. Kungcono-ke bafo kunokuthi understand nami ukuthi ngisephutheni. Kuhle bafo ukusiza omunye umuntu kodwa umuntu nalo usizo ongamsiza ngalo. Akungcono bafo. Sengivele ngakhululeka vele. Bafo noma yini usungakhululeka bafo. Ngiyabuya. Yiba nalo usizo kodwa ungamsizi omunye umuntu ungenayo indlela yokuthi akwazi ungamsiza kanjani. Siza umuntu ngoba nawe unayo indlela ongamsiza ngayo. Ungazi wenza into ezi-wrong wena ufuna ukusiza omunye umuntu. Umuntu msize uma ngabe wena unayo indlela yokuthi umsize. Ah mfethu ke izona impahla zami engifika nazo lezi mfethu. So into engizosebenzisa yona ingakuphi ke vele? Ah mfethu iyona leya mfethu. No ile? Ah all right, all right, sure, sure. Whew. Hello. Sawubona, ngabe sikhuluma noMsisi? Yebo, ukhuluma naye baba. Ne ufake i-CV lapha enkampanini yethu. CV? Ya baba, yebo baba, yebo baba, ngayifaka baba i-CV, ngayifaka. Uthole isikhala somsebenzi lapha kwethu inkampani. Hawu, ngempela mnumzane. Yebo, kunjalo ngempela ufike. Hayi, ngingajabula baba, ngizosigcina isikhathi baba, ngizofika ngawo 6 baba, ngizofika ngawo 6 ngiyathembisa. Isikhathi sokufika u-6 emsebenzini. Hawu, ngiyabonga mnumzane. Wenze njalo kungalenzi iphutha. Yes, Tumelo! Bafo, uphi uMsizi lo othe ukhona? Ave sikhuleka ngoMsizi. Ufikile vele. Kwamanje vele angimazi nami. Oh. Yabo mfethu Tumelo. Angazi mata ngingakubonga ngithini. Mata ngibonga indlela mata ongithembe ngayo. Oh, nangifiso. Eish, kahle kahle la. Ngibonga mfethu indlela eningithembe ngayo bafethu. Yabo ngihlala kini bafethu. Sengikwazi bafethu ukuthi nami ngithola umsebenzi bafethu engizokwazi ngiphile ngawo bafethu. Yabo nje ngimtshele ngempela. Buka, yabo leli lumba kumina baba alisekho. Ngoba ngithe ngifika day 1 ngifikile. Qoyibuyani umsebenzi. Mfethu, ngifoneliwe lapha nje ngingena manje manje nje. Kubona omunye ubaba uthi hayi ngithola umsebenzi ngifike ngo-6 kusasa. Kumanje nje ngiyo ayini engigqoma sengiyakhona. Uqashwe nini mfethu manje? Qashwe ngefoni bafethu, ngizonibona bafethu, ngifuna ko ayini. Ngizonibona ama out. Hayi, ngikufisela inhlanhla. Awuyizwa nento yaMsizi. Befika nje sebethola umsebenzi. Bafo, uMsizi unenhlanhla impela, unenhlanhla. Izinkomo egcwele isibaya sekushoda ukuthi ngikhiphele uba. Bengicela uqome ntombi, bengicela uqome. Mfethu. Awuvele uthola nje lo mjida mfethu umsebenzi. Wait. Ngithi ngasala kobuyi. Yazi nami angimboni Wona. namhlanje. Awu, Hayibo, bafowethu. baqhamuka. Shaqhamuka. Iphuma esipani. Kambe kanjani bese usuku lokuqala nje emsebenzini? Abanye ubona ngibuya manje, ayishe basidedele. Into engayisho nje namadoda ukuthi bafethu, ngiyabonga bafethu ukungithemba kwenu. Nami bafethu ngibuka ukuthi indlela enithembeke ngayo. Ubuka bengathembekile bafethu. Beningangibizela nje igebengu la kule ndlu le. Singenze ukuthi efuna ukuyini. Nani bafethu? Hayi bese ungayicabangi lo nto mfethu. Hayi. Ungayicabangi. Bafethu, akulungile bafethu hayi. Ake ngiyophumula kade kuseyide usuku umuntu esebenza. Akulungile. Awuphumule nje mfethu ngempela. Uphumule nje. Nami sukuya ngala ngasesitolo. Uyaphi manje ndoda? Sukuya ngala ngasesitolo. Uyokwenzani esitolo mfethu? Singenamali. Hayi bondoda. Suyaphuza manini. Yazini shini. Umholo wami wokuqala nje lo. Ngifuna nje mfethu ukuphuza nje le mali yami yokuqala nje. Imali ukuthi angibeke la. Kade umuntu ajuluka. Awufuni ukushaya? Hayi angiliphuzi mina utshwala wena sokuthengile nje ukudla. Mfethu, angitsheli mina ngokudla mina mfethu. Ngicela nqa ngisho ukuphuza. Ey, nalento le hayi ayingenzi lutho nje lento. Hayi bo. Ey, ngiyabuya bafa hayi. Okay. Iy'nkinga mfethu, iy'nkinga ziningi. Yazini bafo, ngicela sithandaze. Awu hayi ngeke usho ufike ekhaya emthandazweni, sithandaze bafo. Kubalulekile ngaso sonke isikhathi uma ngabe usenkingeni ubikele uNkulunkulu. Mhlawumbe inkinga osuke ukuyona ingadlula ngomthandazo, noma mhlawumbe ngeke uze ubone ukuthi Hawu ngeke, amen bafo, ngeke. But believe in God. Ngiyambona nje nalo bhuti. Uyakholelwa kuNkulunkulu izinto khona. Amen, amen, amen. Amen, amen. Hayi bondoda wanginxaphela wenze njani? Cha ukuthi wena mfethu kuvele kakhala ifoni lapha intombini yami kanti sekufuna uma wayo. Yavela siyabizwa kubo. Namanje awukashaya ikhanda. Kodwa hayi, angikakubambezeni. Ungahamba Kwanje nangisafuna ukuyochelela lapha engadini. Hey. Nongalishaya ikhanda kwakho. Hey. Ngikhathele yazi. Indaba zamakhanda la ngibuye ngizibone. Ngiyakuthanda Snina, nawe kuyazi uyangithanda la kiso la ukhona. Hawu, weba. Shuthi nje namhlanje nje sizodla usine nje. Uyachelela usine. Siyadla usine. Siyalala, siyavuka usine. Khululeka bafo, khululeka bafo. Yazi mina ngiculiswa yini ukuthi kusemathandweni. Hayi bafo, hayi sizoxoxa kodwa sami. Mana ke bafo, bafo. Ngenkathi wena uthi asithandaze. Bafo, wawunani vele bafo? Into engatheni nje bafo ukuthi nje hey asuke ngahlangana nenye ingane ngesitolo. Eyi langa nayithatha inhliziyo yami. Hey Awu bafo. Into enhle nje leyo bafo. Hayi bo madoda. Hey kumina la idemoni ke nje lelo. Idemoni nje lelo kumina. Mana wena ubiza abantu besifazane ngamadimoni. Bafo, wabiza kanjani abantu besifazane ngamadimoni? Ngoba phela labantu bafo yibona abavusa imizi obaba ngelinye ilanga kusasa. Lalela bafo. Uyabona labantu othi bakhe imizi mhlawumbe kwasho laba bakuqala. Ngoba manje akasekho umakoti. Yabona uma ungenayo imoto awusayilu awuyiluzi. Hayi ngeke bafo. Lento esho mina ngiyizwa kahle bafo. Awuthi ukwenaba kancane angikuzwa kahle mina. Lalela bafo. Kunalesisho lesi abantu bavele basisho nje esithi umuntu ungabomthemba ungcono uthembe nje. Yeah. Kunalesi esithi wathinta abafazi wathinta imbongolo. Laba abafuna bavune sikhohle ukuthi abantu besilisa. Hayi ngeke bafo. Ungathi nje idemon likuwena. Uzokhuluma udodo njengabantu besifazane. Hayi ngeke bafo, insecure phela wena ngeke. Hayi ngeke bafo. Hayi ngeke. Asini bafo, ngoba manje usesadini lavo, sala. Hayibo. Uyagula lona. Wesilisa noNtombela nize la. Uma ufuna ukuthini? Ngihlalele phansi bantu abami. Ngathi serious nje lento sibizela wona la. Serious bantu abami. Yazi izolo ngizile bengikhuluma nithi. Ngcono ngoba ngimina vele ubekhuluma nangu ubekhuluma. Ngiyazi ukuthi ngizoniyala, ngiyazi ukuthi nithabancane ngizoniyala. Ningazinaki ezomhlaba. Awuqinisile le nto esho. Baba ngicela ukubuza iliyo nto kuphela okusibizela wona vele. Abantu abami. Ngikangoba ngizobe ngizobhala bengifuna ukuthi sithandaze. Yilokho kuphela kade ngibizela khona. Ngiyakuzwa mama. Njengoba ngishilo, ngaso sonke isikhathi ukuzijwayeza ukuvama ukuthandaza ngoba iy'nkinga eziningi ixazululwa iwona umthandazo. Futhi umthandazo wabazali iwona obaluleke kakhulu, iwona oba namandla ngoba kuthiwa umzali uNkulunkulu wakho wasemhlabeni. Bafo, uma kodwa meqinisile ndoda yisho. Bafo, ngokushweba nje kanye intombi so motivated. Bafo, akukho njalo ukuthi nje uma usikhathalele. Bafo, vuma nje wena uthi untekente. Bafo, uma ubona kunjalo, kodwa mina ke ngizophuma kule nkinga engiyo. Bafo, mana, kanti uhethekile ngalele. Hayi, mina bafo ngihethekanga kanti yini? Bafo, nje ukuthi ngikhathazekile nje ngapha. Angikuthandi manje. Bafo, khululeka ngami mina ngizoba right. Hey. Pho bafo, uyaphi? Hayi, abantu masebezoyilengisa. Sawubona wena. Ngabe uyaphila kodwa sithando sami? Oh. Ha. Mnumzane. Hello mnumzane. Wase wangiphoxa-ke Msizi. Awuzile ngani emsebenzini? Oh mnumzane ngiyaxolisa mnumzane. Bengithi mnumzane i-workers day mnumzane. Nawe nje usho kahle. Mnumzane bengasiyona inhloso yami mnumzane bathe emsebenzini mnumzane i-workers day namhlanje. Ucabanga ukuthi i-workers day Okusho ukuthi ungabeka Ah, mnumzane, I'm sorry mnumzane. Ngicela ukuza emsebenzini mnumzane namhlanje. Cishe ngakunika isikhundla sami lapha emsebenzini. Ah, mnumzane ngiyaxolisa. Ngeke ngiphinde mnumzane. Hello mnumzane. Hayi, suka. Shit. You. Aw madoda. Eyi. Wangiyala Wakers Day. Eyi. Yo. Uff. Aw madoda. Eyi. Hey bafo. Bafo. Ngibo wena bafo. Mina bangenza isilima emsebenzini. Bathi bafo, ish. Wakers Day. Sengilove. Ah. Sanibonani. Sanibona. Awu yebo yebo yebo. Siyaphila. Ngiyaphila nami. Igama lami nguPretty. Owakacela isibongo. Ngisebenza under i-company ekuthiwa i-Swat Bucks Company. La unayo ifoni qala lapho? Ya, khona phone, khona phone. Ngifuna ukukunikeza ilink yami la. Ngicela ungishole inamba yakho bandla. Oh, inamba yami ithi 068 Okay, 068 309 309. Ingekho sekugcineni 511 Yeah. 2 gcineni. 511 2. Uyayithola ilink lapho? Ya, ngiyayithola ilink, ngiyayithola ilink sis. Yabona ke lapho uzongena i-app leyo ozongena kuyona uzothola ama-video, uzobukela ama-video lapho plus 4 rand plus 4 rand azabe u5. Uzo i-video uma uyibukela uthola u80 rand mahhala, ha, ngokubukela i-video eyodwa uthola 80 rand mahhala. Oh, bafo, okwamanje sisi wami idatha anginalo, kodwa bafo meke nje Siyathenga, siyathenga idatha namhlanje. Okay, bese yabo okokuqala uqala uthole free vele, kodwa the second time ilana ke usuzohola uzokhokha u300 ukuze nawe kube nemali oyigainayo. Uma ujoina ujoina ngo300. Oh no, mlungu ungaseni futhi uwenze njalo. Okay. Suzame bafo. Hayi kodwa bafo mina ngisayizwa kahle bafo lokuthi ungasithoyine kumalini 300. Hey bafo lenda lento bafo wayibheka bafo lento isona scam. Hayi lo asisi nje ngibuye ngamthemba. Oh, hayi wena bafo usheshe ukukhetha ngiyakwazi. Hayi ngibuye ngamthemba. Kodwa bafo ngicela ukutshela isitori esenzekile bafo. Njengoba ubona bafo ngayanga emsebenzini. Funa bafo emsebenzini angingabuyi. Bafo ngiyalala udwi bafo. Mina ngithi ngiyalala bafo. Bakhala kufona bafo. Fona ba. I-manager, ithi i-manager, uyiwazi wangiphoxa msizi. Ngithi mina hawu, namzane ngoba namhlanje silele nje i-workers day. Ithi-ke i-manager beyizonginika isikhundla namhlanje emsebenzini ngoba yabo ukuthi ngisebenza very hard, ngisebenza kanzima. Ngashoba isikhala emsebenzini soba i-manager. Iyibafo. Hawu bafo. Mlungu. Mlungu, he wemlungu nginey'ndaba phela. Ngibatholile. Ngithola amakhasimende amabili kutshele. Akuyilima lokhu akukholiwe phela lento engiyishoyo. Kukholiwe phela bathi bazowabukela, ngize ngabasendela ngisho ilink yami phela. Sizoba nemali awucabange nje. Hayi soxoxa ngisawuzama abanye. Ya wena sidididi, awusho-ke ubuxoshisa ba emsebenzini. Yabona hayi mfana wami ngikutshele, awusebenzeke lapho mfana wami, udliwe usimende uyezwa mkhulu. Mina sengizosebenza kuphi? Kwa-Swag Bucks Company. Ungaphenduli yazini, bye bye. Noma ngabe kunjani, noma ngabe imizamo yami ayiphumeleli, but I keep all my hope to God nedlozi nami ngizophumelela. Halala, halala. Oh, sithi It's a good. Sithi halala. Oh, baba mfundisi. Mfundisi. Oh, mana baba. Baba mfundisi. Mfundisi wenkosi baba. Oh hey, msizi. Msizi mfana wami. Baba mfundisi, baba mfundisi. Ukahle mfana wami. Ukahle baba mfundisi. Hey baba. Hawu ngiyajabula ukukubona khehla. Yebo, yebo baba, yebo mfundisi. Soloko ngakugcina lapha ekhaya khehla ngalela langa. Yebo. Hawu mfundisi, mfundisi nje ngizokutshela indaba ezimnandi bamfundisi ukuthi njengoba uma mfundisi ngiphethe izikhwama nje kanje mfundisi ngibize umfundisi enkampani ngifana ngigqoke kanje mfundisi izikipa manje ngibiziwe abenkampani ngibona nje mfundisi amen. Hawu uyadlala wena Msizi. Impela baba ngibiziwe enkampani nje baba njengoba ngihamba ngibiziwe enkampani baba uNkulunkulu uzongikhumbula nami baba umfundisi. Hayi Msizi unamanga wena. Impela baba kunjalo. Usuyasebenza. Impela baba. Haleluya. Hawu akabonga ophezulu. Haleluya uNkulunkulu awu siyabonga Msizi. Yebo baba yebo. Uyasebenza. Impela baba njengoba sengigqoke nakanje baba. Ngiyabona. Ngiyakhona nje sikhuluma bomfundisi. Uyongena manje uyongena. Ngitshela bamfundisi ngiyongena. Ngenziwa ngisho umphathi bamfundisi. Ubona ngigqoka kanje bamfundisi mina. Haleluya. Hayi hamba ngaze. Hayi kulungile Ngaze baba. ngikulibala. Amen. Usayongena wena phuthuma. Amen. Nabelungu bangaze baxabane nawe khehla. Hayi usebenze kahle Msizi. Oh kulungile khehla. Siyasebenza lo mfana. Hehe umsizi. Useyasebenza lo mfana. Msizi. Usebenze kahle mfana wami. Abanye bayangala. Abanye bayangala. Wasiyakubonga. Ngotha. Bangikhamisele nje endleleni, suka endleleni dimoni. Ayi. Bese hawu makhosi. Awu. Futhi nina yazi nina mfundisi nincika kabi nina. Nawe mfundisi. Tsheleke. Yabo nina mfundisi nina niyancika nina. Nina nidlisa abantu oshevu nina. Ni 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 niphuzisa abantu utshwala la. Umuntu angasafuni uphuza utshwala nimphuzise ngenkani. Nina befundisi nidlisa abantu inyoka nina. Niye Nina bafundisi niyanyanyisa. Nina bafundisi nidlisa abantu nimafutha ngeyipray lazi ipray zamashongololo. Adumi la nimafutha ebusweni ama into zamaphela. Wayibonaphi lonto leyo? Nina abafundisi nisindisiwe. Nilahlekile madoda. Lela nina nashiya isizwe senu nina nabantu abamnyama nalandela abelungu nina ngoba nithi nisindisiwe madoda. Sikhona siyindlondlo thina sonisiza thina bakhona ogogo nomkhulu labazonisiza. Nina nilahlekile ngikhonze umuntu omhlophe undlebe ekhanyelayo. Wambona uJesu. Wawezaphi leyo nto? Cha uyazi lento esho makhosi ukusithuka. Hey mani uyakhuluma engikhuluma mani. Yabo la phonto ngiliphethe la mani ngizokwenza inkukhu manje mina. Hayi Hayi shutha ngiyanyisa. Ngicika kabi. Oh awusho hey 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 hey. Hey lalela la ima ngifuna ungisiza ke. Ngidukile. Usudinga usizo khona. Hayi man ngiyalifuna phela usizo. Ngidukile la. Ngifuna ka funa ka kamama oqashisayo uba umamkhize mani bani la. Okamama uMkhize. Eh. Umama Khuzwayo. Okamakhuzwayo la kuqashisa khona abantu. Eh ya ngifuna khona impela eh. Uyabona njengoba Hayi hayi yazi ngiyekela futhi niya futhi ngicika kabi ngiyanyanyisa nje yeka nje. Uzofonela. Oh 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 nangu phone. Oh. Awu, yasho insizwa. Ehhe. Hayi wena ngiphethe ngomakhosi mani wangiphethe ngomsiza yena. Ya wena mfana yona ungangibiza ngaleyo nto leyo ngibize ngomakhosi wena. Eh hayi khululeka ngisendleleni ngiyeza nje manje ngiyangena lapha endlini. Angiyeza wena man shit. Yabana abafana laba. Mfana khona etatazela athi umuntu osifazane nje shit. Enza la once. Awu makhosi umina. Hawu ke. Sengifikile kusho ukuthi khona ke la. Cause uthe kuno round about 2. Awu nama awunanka nama blocks ngaphandle. Awu ngifike kahle impela. Hawu ke. Awu siyakhala. Hey. Hey, hey umncanyanga khosi. Uzothola indlu. Sisi! Angathi akho muntu nje la kule khaya le. Hey Msizi! Hayi bo. Uphalo ubize ngasayeki manje. Msizi! Hayi bo. Kanti la ekhaya kwenzakalani? Hey Msizi! Hayi bo. Abongwe. Uyisangoma kwelamanini. Hayi bo. Hayi ngeke. Kuyisangoma esinjani kona esifaka iy'ntambo ey'bovu, yimiqhele phezu kwey'ntambo. Mara ayi ngeke. Hayi ngeke lesangoma. Eyi hayi angasasazi hayi asazi asazi. Hayi bo. Eyi ngeke. Hey ndoda, hey. Yini kwenzakalani wandwaza nje? Right. Hayi sho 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 right right Right. right right. Okay, ngoba u right ke nami ngifuna ukuba right. Awungibisi indlela engizolala kuyona ngedwa. Yini manje kwenzakalani ndoda? Wake up ndoda. Oh madoda. Oh. Kangiyobheka umnganami la. Umakhuzwayo. Ngingakani ukuthi ngiyomqalaza Nkosi yami. Kade ngamgcina. Wenza kahle netiye lakhe. Phuzwayo. Ngike ngibheke nezisebenzi zakhe abaqashi la. Bamgcina eqashisile uMaphuzwayo. Hey madoda, mina ngabona uMaphuzwayo, uMaphuzwayo. Umngane omdala. Oh Makhuzwayo. Haleluya ekhaya. Hawu khona Makhuzwayo. Baba mfundisi. Hawu. Mfana wami. Mfana wami. Hayi siyaphila siyaphila. Umfundisi. Ikhona mayisani lana. Ngibheka umama lana, umama lo mngane wami omdala, uMakhuzwayo mfana wami. Oh oh baba. Uma Makhuzwayo baba akasahlali la ekhaya baba. Mfana wami. Amen baba. Awu mfana wami. Hayi khehla. Oh khehla. Bamba isihlalo la ngaphakathi mfana wami. Oh. Ibhunga lihle kanje liyakhala madoda. Hayi angiyifuni leyo nto. Baba babambela ubaba isihlalo la ngaphakathi mfana wami. Hawu madoda. Baba ukhalelani mfana? Mfana madoda yini ngabe simkhalisa? Ngithi ngizobheka umngane wami uMakhuzwayo. Ufica nangu umfana ekhaya la. Hayi hayi hayi. Awuboni ke khehla. Lethela ubaba osibusise. Amen baba. Mfana wami. Awu khehla. Uyaphila my son. Kuyaphileka baba mfundisi, kuyaphileka. Ikhona khona khona mfana wami. Awu. Ibhungu elihle kangaka madoda. Lifica liyakhala. Khuluma nami khehla. Ngabe umfana wami udliwa yini? Eyi baba mfundisi. Ya mfana wami. Baba ngineyinkinga baba. Khuluma nami. Baba mfundisi. Bekuwumuntu kade esebenza baba. Awu Nkosi yami. Eyi. Awu Baba ngithe uma ngisebenza baba mfundisi. Kahle kahle baba mfundisi into zami zimi kanje. Ngifike baba izinto zami kahle empilweni baba. Eyi. Kodwa baba, eyi ekuhambeni kwesikhathi izinto zami mase ziba mnyama baba. Eyi. Eyi. Kuba ngathi kuvele kube mnyama kakhulu mfana wami. Baba. Eyi. Anginakudla ngisho endlini. Oh uNkulunkulu ngenelela baba. Awu, awu. Kwento edliwa ulutho khehla endlini. Baba ngikhuluma nje baba, kwaye ngu baba. Yile kade ngigqoke ngaphezulu. Oh, Naleli Nkosi. bhulukwe baba esenginawo okunye kunye akusekudabukile baba. Ah, mfana wami. Ubani igama khehla lami? Ibhungu madoda, ibhungu elihle kangaka. Msizi Majola baba, Msizi Ah, Majola. Msizi mfana wami. Msizi nami ngiyahamba la Msizi. Ngizobheka umngane wami la. Bamgcinela izindlu kuhlala abantu eqashisile yabona. Ngizombheka phela ngizomqalaza ngoba naye ngamgcina ekhona la ekhaya. Sengithela kulesi simo sakho mfana wami. Akasahlali baba la umakhuzwane. Uhlala le konami. Ufika la ngokuzolanda nje imali yakhe. Ngokuzolanda imali mfana wami. Yebo baba. Hayi khehla sifala amehlo khehla. Amen mfana wami. Hayi mfana wami Msizi. Uyabona khehla empilweni. Amen mfana wami. Empilweni Msizi. Impilo ikabili uyayibona leyo nto. Amen mfundisi, amen amen amen. Namhlanje ubalele. Kusasa linomoya liyanele. Uyayibona leyo nto khehla. Amen baba. Amen. Nasempilweni mfana wami kunjalo. Izinto ziyahamba kahle zibuye futhi zingahambi kahle. Uyayibona leyo nto. Amen baba, amen. Ya mfana wami ngifuna ukukushiya namazwi ukuthi mfana wami uyabona namhlanje njengoba Msizi mfana wami ungathi izinto nasemsebenzini nasendlini nje bukhala ngokudla kuhambi kahle. Umdali uyabona khehla ungalahli ithemba kusasa liyobe libalele nakuwe. Ngiyasithula isibusiso sami kuwe mfana wami engathi konke ngahamba kahle mfana wami. Ngiyabonga mfundisi, ngiyabonga. Bengicela ukubuza usubaba, ngabe umfundisi ubani baba? Oh mina khehla. Hayi mina mfana wami uyabona nguZondi. Amen baba. uZondi uma wale ekhaya umakhuzwayo. Bekumama ebesikhula naye mengikhula mfana wami yabo. Amen. Kumanje sizwanayo naye. Manje bengithi ngizombheka nje. Njengoba nami ngibuyile uyayibona leyo nto khehla. Ngithi ake ngizomqalaza nkosi yami. Hayi lungile khehla sho ukuthi ngiyobuye ngimbone nangelinye ilanga. Amen Uma wale amen ekhaya. baba, amen baba, amen baba. Sale noNkulunkulu ke mfana wami. Amen baba mfundisi. Haleluya. Ngiyabonga baba mfundisi. Hayi konke kuzohamba kahle mfana wami. Abe nenkosi baba. Msizi. Amen. Ah futhi. Umakhelwane uyangibophela mangithi ngizama impilo uyangonela umakhelwane uyangibophela. Ekhaya. Ubani manje? Hey kuyasondelwa mfowethu. Hawu. Hawu, uyaphila bafo? Hayi kuyaphila, hayi ungeza ungeza ngala bafo. Oh hayi. Namba. Hawu. Bamba ithambo. Hawu. Lensizweni. Kuyaphileka, Hayi kuyaphileka, number 1 kuyaphileka. ba hayi. Ngenxa yesikhampani la uRiot. Yebo bhuti. Ufuna ungisheshe ungiphuthu usayine la nje insizwe mfethu. Kuyaphuthuma ngoba ngiyaphuthuma ngithume inkampani uReynolds la. Ngikhumbula. Oh, nangu mlungu. Awu, yebo mlungu. Oh, hayi nginaye la nginaye impela. Hayi nginaye lo nsizwa leyo. Hayi number 1. Oh, hayi all right. Hayi okay, hayi ngizomazisa ngizomazisa. Oh, ekuseni in the morning. Hayi khuleka khuleka. Hayi ngiyabonga. Hayi ke uthi umlungu ufuna ufike kusasa ekuseni uzolanda isikebha sakho. Emsebenzini. Mfowethu, mfowethu, mfowethu ngiyabonga kakhulu Hayi mfowethu. ngibonge lensizweni. Ngenxa yesikhathi ngiyaphuthuma. Hayi usaleke usebenze lapho. Danko. Hawu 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 mfowethu. Hawu danko bathi uhambe kahle mfethu. Hawu. Hey madoda uNkulunkulu into ekhona. Hey. Hawu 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 hawu. Hey. Hayi soka manje. Hey. Siyodibana, siyodibana. Hawu waze wangikhumbula Nkosi. Hey. Awu bangibiza. Awu ka Riot. Awu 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 awu. Hayibo. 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 Hayi hayi hayi. Hawu Nkosi kanti ukhumbula kanjani? Awu Riot. Yes. Hey. Hey, ngumsizi. Kwamanye amalanga uyajabula, kwesinye iy'nsuku akajabuli. Kazi usuku olulandelayo luphathelile. Empilweni iy'nsuku azifani. Wobona ukubalela, ubone nodumo, ubone nokunetha. Impilo ifana nezinto ezintathu ezikwazeka emhlabeni. Oh, hey, kasimsi.